Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usekwetshwe uDileka Jelo ayandafulela ngecala lokubulala ugogo wakhe maqede wamshisa enseleni kwaZulu Natal. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubekwa ukuthi usekwetshwe uDileka Jelo ayandafulela ngecala lokubulala ugogo wakhe maqede wamshisa enseleni kwaZulu Natal. Ayanda uthe akafuna ukuchitha isikhathi senkantolo, uyalivuma icala. Uthi wacika ukuthi ugogo wakhe wayemthethisa wavele wacasuka maqede wamgwaza. Uthe isidumbu wabe eseqeda washisa ukuze acishe ubufakazi. Abantu bamangale kakhulu ngaso lesigameko esibhlungu kangaka. Babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. UThando Madlala uthe ngokuthethiswa nje usubona ithuba lokubulala kwaze kwanzima Jesu sivikele, akuwona umhlaba lo isihogo nje esika Sathane. Wabe sethi ayibo wafaka ama emoji akhalayo. uMonde Mthembu uthe cabanga lo doda uma ebulala ugogo wakhe umuntu wakubo ubuyini wena ke ungahlobene naye. Wayesethi iningi legenge eyilwane kanje igenge ehlala naye umuntu ongamlindela ukuthi engenza into ekanje. Wabe sefaka ama emoji akhalayo. uNkulu SK uthe enseleni yase Greytown njalo le okukhulunywa ngayo lana guys akusiwo umgulukudo nje enseleni yangakithi Richards Bay asinawo. uLiklayo uthe sibabaza imvula ngala nangapha uAyanda ubhizi ubulala abantu abadala. ulindo kuhle Mqadi uthe lo mlayezo engathi ungagijima kubo bonke ogogo bayatotosa abazukulu babo ingene ingane ehlathini engasakwazi okuyigoba isindala njengoba isuke ifakwe uyena. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.